ngihlabelelo 108 inkosi ubusiphakama bebanga. Lalelani nanti lizwi Yes,
Asibonge. Amen. Isihloko esikhuluma ngaso namhla sithi umbuso wasemhlabeni nosizi lokufa. Umbuso wasemhlabeni nosizi lokufa. Okokuqala njengesonto lokuqala ku-2020 siyabonga uNkulunkulu ukuthi usigcinile ku-2019 saba abantu abaphilayo waze waphela. Sibe nazo iy'nkinga lapha nalapha
saba nakho ukugula lapha nalapha, saba nakho ukuhlupheka lapha nalapha, kodwa sibonga ukuthi siyaphila. Amen. Ngoba uma uNkulunkulu ekunike ukuphila, usuke ekunike ukuthi ukunikeza ithuba lokuthi okonakele uzame ukukulungisa. Siqala ke unyaka ka-2020. Asazi noma uyophela lo nyaka sonke sikhona. Esiqale nabo abanye bahambile. Njoba kade ngibika ekseni ukuthi sihanjelwe umshumayeli uXaba eGoli. uNkulunkulu amkhumbule lapha khona. Amen. Ahambe engamshiyi. Ngizofunda incwadi uMshumayeli 7 verse 4 kuya 5. uMshumayeli 7 verse 4 kuya 5. Inhliziyo yabahlakaniphileyo isendlini yokulila, kepha inhliziyo yeziwula isendlini yentokozo. Inhliziyo yabahlakaniphileyo isendlini yokulila, kepha inhliziyo yeziwula isendlini yentokozo. Kungcono ukuzwa ukukhuza kohlakaniphileyo kunokuba umuntu ezwe ukuhlabelela kwesiwula. Kungcono ukuba uyolalela ukukhuza kohlakaniphileyo kunokuba uye ukolalela ukuhlabelela kwesiwula. Amazwi lawo encwadi uMshumayeli 7 verse 4 to 5. Ayangithinta kakhulu lamazwi ma uNkulunkulu ekhuluma ngokuthi inhliziyo yomuntu ohlakaniphileyo iyayikhethe kuba ibe sendlini yokulila, kepha inhliziyo yesiwula ikhetha ukuba ibe sentokozo. Ngoba kunjalo. Amaqiniso asezulwini iziwula aziwezwa, kodwa iziwula ziyathanda kuba zikhonze isithunzi kunokuba zikhonze into ekhona. Iziwula ziyathanda ukuba zikhonze into isithunzi kunokuba zikhonze into ekhona. They like to worship shadows than to follow the reality of life. Those are the fools. Abantu abaningi emhlabeni bazilima. Abantu abaningi emhlabeni baziwula. Bancane kakhulu abantu abahlakaniphile emhlabeni. Ukuthi uyisiwula noma uhlakaniphile udithemela isenzo sakho. Ungasho wena ukuthi ngihlakaniphile, kodwa ukuthi uhlakaniphile noma uyisiwula ukhuluma isenzo sakho. Ngoba nase elokuzeni ey'bhedlela zey'nhlanya ukuthi uhlanya lusaphila seluyaphila noma liphili, kubonakala ngento eliyenzayo noma lona lingasho ukuthi mina ngiyaphila, kodwa ukuthi liyaphila noma liphili kusho isenzo sakho. Ngangiye ngizwe ngangahlala namanesi ayibheka iy'nhlanya. Uyaye uthi ma uhlanya unikeze ibhakede kuthiwa hamba ukha amanzi, kodwa leli bhakede bese livuza ngaphansi. Kodwa ngoba uhlanya uwakha amanzi uyothi uyofika lapho ofika khona amanzi akasekho, kodwa uhlanya liboni ukuthi akasekho amanzi. Bese bebona ukuthi hayi akapheli ukuhlanya. So
Yonke into ukuthi umuntu uhlakaniphile noma usiwula ukhuluma isenzo. Ngeke ngabuka nje enye ifilimu. Ngabona ifilimu la khona eSouth Africa. In fact hayi ifilimu angazi noma ngibiza ukuthi ifilimu correct noma ngithi ifilimu. Kodwa kunendawo lapho ukuze kulalelwa khona ama-comedians ehlekisa khona la eSouth Africa. Uthola abantu bagcwele bazolalela ama-comedians ehlekisa. Bakhokha imali njengoba belapha nje. Now uma uphila kahle ungahamba uye ehholo ukhipha imali ukhiphele ukufuna ukuhleka. Uma uphila kahle ekhaya ungahamba ukhipha imali uye ehholo uyokhiphela imali ukuthi njena angihambe ngiyohleka. Uthi-ke uNkulunkulu inhliziyo ehlakaniphileyo isendlini yokulinda. Kodwa inhliziyo yeziwula isendlini yokuthokoza. Ayikho into ethandwa isiwula njengokuthokoza. Ayikho into ethandwa isiwula njengokuthokoza. Kodwa ayikho into eyesatshwa umuntu ohlakaniphile njengokufuna intokozo. Uyabona la okhosini ayizange yabakhona ingoma okuwinwa ngayo. And umsindo obekhona nezinto abantu bebezisho bethukuthelele ukuthi ayikho ingoma yokuwina. It's shocking. Uma uyibuza wena ohlakaniphile ukuthi yini ehlupha abantu kangaka ngengoma yokuwina ekupheleni konyaka. Uthi le uNkulunkulu iziwula ayikho into ezijabulelayo njengokuba ziye entokozweni. Iziwula ayikho into ezijabulelayo njengokuya entokozweni. Isiwula sithokoze sigcine singazi ukuthi sizothokoza kanjani siyibulale. Isiwula ayikho into eumnotho esiwuleni njengokuyithokozisa. Ngisho umuntu uma esiwula ngisho engaba i-celebrity ecule ebe nama-millionaire ebe nama-millions lokhu ebe millionaire noma ebe billionaire uthi egcina ebe lokhu ama-drugs elama-drugs. Wadlela lama-drugs ngoba unayo yonke into. Yini ozoyithola ekudleni ama-drugs unayo yonke imali? Ukuthi uphila ufuna ukuthokoza. Lokhu kuthokoza kwakhe kugcina kumenza edla ama-drugs. Uma ngabe kungeneli, uma insizwa efune zonke intombi ufuna ukuthokoza. Uma intombi exome bonke amadoda ufuna ukuthokoza. Njengoba begcina sebefaka iketi njengoba iqondi ukuthi zimi kanjani, all they want is ukuthokoza. And njengoba ubabona benza yonke izinto nasekhanda benza yonke lento abayenza ekhanda befaka nelokhuza namathathu benza befaka neinkophe benza all that they are looking for ukuthokoza. Uthi le uNkulunkulu iziwula
zifuna njalo uba zibe sendlini yokuthokoza. Kodwa abahlakaniphile bafuna ukuba bebe sendlini yesonto, bafuna ukuba besendlini yokulila, ngoba ayikho into esiyikhulumayo lapha engakuthokozisa uma uyisilili. Ayikho into esiyikhulumayo lapha engakuthokozisa uma uyisiwula. Njengoba nilapha nje kuze ihlakaniphi kuphela, kodwa uma usiwula ngeke uze lapha ngoba akuyona indlu yokuthokoza lena, kodwa indlu yesilili, indlu yenkonzo, indlu yabantu abahlakaniphile, indlu yabantu who are able to face the reality as it is. They are not attracted by shadows. Uthiywe uNkulunkulu kungcono ukuzwa ukhuzwa ohlakanipheleyo kunokuba uye ulalele umuntu ulalele ukuhlabelela kwesiwula. This is interesting. Kungcono kuba uzolalela umuntu ohlakaniphileyo ekhuluma njengoba ngikhuluma nje, kunokuba uye ehholo uyojatshuliswa ukuhlabelela kwesiwula. Yonke lemculo lena egcwele emhlabeni imculo yeyiwula. Nalaba abayi-athendayo i-athendwa ziwula. Akusho mina kusho uNkulunkulu. Kusho uNkulunkulu. Uyisiwula ngani? Uyisiwula ngoba uthatha ireality, utshinga ireality bese ukhonza ishadow. Ngoba yonke lempilo yokuzijabulisa is a shadow, is tools. Ngoba isithunzi ngani? Ngoba iyedlula. Ngelinye ilanga uthokozela ukuthi ngelinye ilanga uhlupheke. Isiwula ke leso. Who seek ukujabula, which at the end uzomlethela ukuhlupheka. Kodwa umuntu ohlakaniphile ufuna ukuhlupheka ekugcineni okuzomnikeza ukujabula. Akwazi kwenzeka kokubili. Uma ula emhlabeni ufuna all kind of ukujabula, lokho ukujabula at the end kunikeza ukuhlupheka. Kodwa uma ngabe ufuna ukuthi ekugcineni ujabule, ufanele ekuqaleni ufune ukuhlupheka. In all life, not just ekukholweni kuphela, yonke impilo ihamba kanjalo. Uma ngabe ufuna ukuthi ujabule, ufanele ekuqaleni uzifundise ukuhlupheka. That's all. Fanele ekuqaleni umsuku. Ngisho ufuna ukuphasa. Uma ufuna ukuphasa, uhlala endlini utadishe. Kodwa abangafuni ukuphasa ngenkathi utadisha wena bona basemagigini badatha. Kodwa wena obuhlala endlini utadishe, ekupheleni konyaka uzojabula. Wena obuya emdansweni, ekupheleni konyaka awuzuzeli lutho. Ngake ngihlale ngisho ngithi ngagcina esikoleni kwa-matric. Angaze ngibe i-full time e-university. Kodwa ngenkathi ngiqeda u-matric ngangiseNhlangezwa high school. I-university yayingaphesheya. Kwathi abafana namantombazana engangifunda nabo baba se-university ngibabona, mina ngangakwazi u-university ngoba ngangenayo imali. Nga-register kwa-UNIS
bona babethu befunda full time e-University yaseZululand, mina ngibe ngihleli la ekhaya ngifunda e-University, ngifunda kwa-University. Ngangiya emsebenzini ekuseni, ntambama ngihlale ey'ncwadini zami. Ngiseduze kwase-University, i-University nayo yonke izinto ezinhle, kudanswa kwenziwa yonke into. Abangani bami bengishiye lapha esikoleni behambe be-University beyodansa, mina ngihlale lapha ngifunde. Kwathi kuyophela unyaka wesibili nga-register, ngabuyela e-University of Zululand ngoba yayiseduze. Isikole ilokuza uhulumeni wangivumela ukuba ngisebenze ekuseni, emini ngi-attend ama-lecture elokuza ne-University, ngibuye ngisebenze. Kodwa kwathi kuphela unyaka wesithathu sasigraduate sonke e-University. Bathi begraduate beqeda ama-degree nami ngangqede ilokuza e-University. Ngoba ngayimisela ukuthi ukuze laba bantu abathole bona i-chance, abanabazali ababase-University, mina ngoba ngiseduze kwe-University angifunde ngisekhaya, ngafunda ngasekhaya, ngaba i-graduate, ngaqhubeka ngaze ngakwenza ilokuza i-50 year e-University, ngifunda ngingakaze ngihlale e-University. Angaze ngibe se-University ngagcina kwa-matric, kodwa e-University ngafunda 5 years ngifunda ngisekhaya ngoba ngangiyimisela. So ngagcina sengaziwa ngokuthi ngisifundiswa, kodwa okuseqinisweni esikoleni ngagcina kwa-matric. Uthi-ke uNkulunkulu uma abahlakaniphile bafuna ukuba beye endlini yesililo, kodwa iziwula zijabuliswa ukuya endlini yentokozo. Zonke iziwula zithanda ukuthi zithokoze, njengoba kade kuphela unyaka njena iwula beyidakile. Njengoba kade kuphela unyaka njena iwula bebhiyoza zigcwele umgwaqo, ezinye ngeke ngabona laphana elokuze beach front laphana eDurban. Ngezwa kuthiwa abantu bebalelwa 82 njengoba kade kuphela unyaka. 2 million people balaphana ebeach. Yini abayifuna ebeach? I-happiness. Happiness. Ayikho into efunwa isiwula ngaphezu kwe-happiness. Uma sesina i-happiness singagcina sesidla ama-drugs in order nje ukuthi ke ngizwe ukuthi ngihlanya kanjani. Sodla ngishaba drugs. Thole umculi, abaculi abaningi babulawa ama-drugs. Uyibuza ukuthi umuntu owumculi oyibillionaire ufunani ama-drugs? Ufunani ama-drugs? Maningi ama-celebrity agcine bulawa ama-drugs. Ungazi ukuthi yiphi le ntokozo efuna kuma-drugs. Manje na-ke uthi uNkulunkulu kungcono ukuba uze la esontweni, uzokhuzwa, uzoyalwa, kunokuba uye emagigini uyolalela iziwula zihlabelela. Kuhle ukuba ulalele uye endlini lapho ozofike khona uyalwe, utshelwe ngoNkulunkulu, ngoba uma utshelwa ngoNkulunkulu, uma utshelwa ngokufa, utshelwa nge-reality of life. That is a reality of life. Ukufa is a reality of life. But uma ngabe ukufa ungakuplanelanga, uyoenda kulento eshoshen. Lapha okuza isikhathi lapha
usizi ozolungisela ngelinye ilanga ngaphambilana sasisemgidini lapha esansi lapha sasonda kunomgidi manje lishisa ilanga uma lishisa ilanga sigxuma sishona lena begxuma abantu beshona lena beshiswa ilanga base kufika ingilosi ezobukela umgidi bese ifika ihleka kancane ibona abantu begxuma yayisithi ingilosi kube niyazi ngabe niyakwejwayela lokhu kushisa ngoba akushisa bathi kuza isikhathi lapha ukushisa kube kufana namalahla futhi ingekho indlela ukuthi uzogcina ushonephi kusho ingilosi hayi ukuthi sishintshe yafika lapha sisina sisemgidini kushisa phansi yathi ingilosi lokhu kushisa lokhu enikubalekela lutho ukube niyazi ngabe niyakwejwayela ngoba kukhona ukushisa ongeke ukugxumeke kusho ingilosi manje ke but to the fools le nkulumo yengilosi inhlekisa to the fools le nkulumo yengilosi inhlekisa kodwa mina yangishayisa uva uma ngicabanga ukuthi lokhu kushisa okungaka ukhona ukushisa okudlula lokhu esizobhekana nakho kodwa uma ngabe uhlakaniphile ungakuvika lokhu ukushisa okwakukhulunywa ingilosi ungaluvika lolu usizi nezinyembezi okhuluma ngazo ushembe uthi ushembe geza inhliziyo geza inhliziyo yami iziyeke engizithandayo amen haleluya balekaniso geza inhliziyo yami iziyeke engizithandayo ngoba inhliziyo engayeki into ayithandayo ayigeziwe inhliziyo engayeki into eyithandayo ayigeziwe mhla uthola ukukholwa ngempela uyokwazi ukuthi ukholiwe ngoba uyeke izinto ozithandayo nabo uma ngabe ekholweni usenezinto oyithandayo ezedlula ukuthanda uNkulunkulu ezedlula ukugcina umthetho kaNkulunkulu usenkingeni kusasa noma namhlanje usenkingeni uthi-ke ushembe Nkosi geza inhliziyo yami iziyeke engizithandayo noma ngabe uthanda abafazi uma uzokholwa awukwazi ukuthanda abafazi nokukholwa noma uthanda amadoda uma unokukholwa awukwazi ukuthanda amadoda nokukholwa akuhlangani is mutually exclusive noma uthanda amagigi uhamba uthanda imidanso ube uyodansa angeke uthande ukodansa nokukholwa akuhlangani if uthanda ukunconywa ngabantu
you will end up doing things which are wrong because ingqondo yakho ikubantu. We want to be impressed. We want ufuna ukubatshazwa ngabantu. Uzothatha isibuko ngelinye ilanga uthi hayi le ntshebe yami ayinhle ngoba lezi intombi zithi angimuhle mangashefi. Then kusuyeka ukukholwa bese ushefa intshebe yakho ushefela abantu. Uyoyeka into entshebe yakho uNkulunkulu etheni uyayithanda intshebe yakho kodwa wena bese uyayishefa uyishefela abantu. Uma uyintombi unezinqa ezinkulu uzofaka amabhlukwe ngoba utshelwa ukuthi unezinqa ezinkulu ibhlukwe liyakufanele bese ingqondo yakho ibe sekufanelweni ibhlukwe kunokuba uNkulunkulu ekutshelile ukuthi uyalenyanya. So you choose ukuthi ufake ibhlukwe ulifakele abantu kunokuthi uliyekele uNkulunkulu. Yabo? If you say we are wise, choose what God wants. If you regard yourself as one who is among the wise, choose what God wants. Ungayenzi into ethandwa ngabantu kodwa enyanywa uNkulunkulu. Ungayenzi into ethandwa ngabantu kodwa enyanywa uNkulunkulu. Ngoba at the end uzoya ngaphambi kwaNkulunkulu. At the end you are answerable to God. Now uma ngabe ungayazi leyo nto kodwa uhlakaniphile, why do you say you are wise? Wise kanjani uma ungayazi leyo nto? Because that is a reality of life. That is something that is happening before you every day. It's happening to you every day. Noma ngabe umncane noma ngabe ungakanani noma ungaba mhle kangakanani, but ukuhle kwakho will come to an end. Ukuntombi kwakho nokunsizwa bakho will come to an end. Njengoba usibona njena sake saba zinsizwe ezinhle sibatshaza. But sekwedlule lokho. Whether I like it or not, I cannot go back and give insizwe. Nange insizwe ethandwa abantu kakhulu. But lokho insizwa kwedlule. I must now face ukuthi sengivulile. Njengoba sesikhulile nje asikwazi ukubuyela emuva. In life does not go back. You like it or not. Noma ungayakha, uyakhe kuphele lokho kwakha. In life iye phambili. Ayiyi life emuva. Ayiyi. Noma ungafaka ekhanda ilokhuza uyidayi inwele zibe mnyama. Akusho lutho. Kodwa ubuso kuyokusho ukuthi wena uyisalukazi. Lokusho lokho ukuthi wena uyisalukazi. Wena uyikhehla. Noma ungafaka ibhlukwe uyisalukazi noma wini uqhamuke uhamba lokhuza ngamabhlukwe kodwa ukuthi uyisalukazi akuzokushintsha. Ukuthi at the end you are going down to death akuzokushintsha. That is the reality of life. Face the reality of life while the time is there for you to do it. Qala ngento ezohambisa impilo yakho kahle uze uyokufa. Because you are not going to go back. It's impossible. Njengoba ilanga kumhla ka20 nje ku2020 njena unyaka uyahamba kusasa zobe silele sivuka futhi kusha sivuke kusha kuze kuphela u2020 sivuka angeke kubuyele emuva ngeke sibuyele ku2019 siyaphambili noma usemusha yazi ukuthi kusasa uzobugugile ngoba lolu suku lolu angeke uphinde futhi kube khona leli sabatha nje sikulona namhlanje ngeke liphinde libe khona. Ledlule.
And lalela mina ngoba mina ngedlule kulezi I'm 68 years now. And ngibonile ilife. Ngiphilile kwi-life. Kodwa angizange mangithi ngiphilile kwi-life angisho ukuthi khona izinto engake ngazenza kwi-life ngisemncane engisola manje. I did not do it. uNkulunkulu wangipha inhlanhla ukuthi ayikho into eyake yangijabulisa ngisho kusukela emncaneni bami. Angaze ngidlale ngisho amaphepha. Angilazi ukuthi iphepha lidlala kanje. Ngakho ngihlala nabantu abadlala amaphepha. Angaze ngadlala amaphepha. Ngaze ngadlala amadayisi. Angaze ngidlale nje. Ukudlala engangeke ngikwenze ngisemncane kwakuba ukukhahlela ibhola. Futhi ngathi mase ngifuna ngokuyeka. Ukuthi ngobukela ibhola noma ngithanda ibhola I've never done it. Anginaso isikhathi sokujabulisa into ngijatshuliswa into engazi ukuthi ngibhese. Ngijatshuliswa ukuthi ngibe phakathi kwendawo ekhonzayo, kwendawo eyesililo ngoba uNkulunkulu usho njalo. uNkulunkulu usho njalo. Manje na-ke nina kulabo abantwana kakhulukazi ngoba bakhula basazoba attracted by izinto eziningi. Uma umntwana ofuna ukuthi ube nempilo enhle ungajatshuliswa indawo enentokozo. Never allow yourself ukuthi ujabule ujatshuliswe ukuya ehholo. Ngoba ukuya ehholo ukuba uyithokozise ngesithunzi, ukuba uyithokozise ngento engekho. Ukubona osibanibani bebe noma osijava whatever you call it becula. Uthi uNkulunkulu lapha kungcono ukuthi uhlale esontweni ulalele ukukhuluma komuntu okuyalayo kunokuthi uyolalela ukuhlabelela kwesiwula. Uthi uNkulunkulu yonke lento esiyele emaholweni ubuwula uyolalela isiwula. Njengoba uyolalela isiwula nawe uyisiwula. Kola ade ngikufunda kwezinye izakhe. Ukuthi alisekho alikho eBhayibhelini nami. Ale ngifuna ukuthi uma ujwayele ukuhamba neziwula ugcina nawe usuyisiwula. Ngoba you are attracted by fools. We are attracted by the actions of the fools. Now you will end up being a fool. Kusho uNkulunkulu. Manje na-ke we have got an opportunity. We have got a chance. It's the beginning of the year. What are your plans of doing what is good? What are your plans of doing what is wanted by God? Yiphi into enhle qala namhlanje ufunde ukwenza into ethandwa uNkulunkulu. Qala namhlanje la ukuthi uzenyanye ozithandayo. Qala namhlanje ukuthi uzenyanye usho njalo ushembe kwesinye isihlabelelo. Hlele ba lapha ukhuluma khona baba mkhulu. Othi ngiziyeke engizithandayo. Ha? Bani? Hayi khona esinye sika babila. Khona esinye sika babila. Noma singawubeki ngalamazwi engiwashoyo. Kodwa incwadi mayiphelele. Solid. Ha? Tuban. Chin. Yes. Ihlabelelo bani? 227. 227.
Isihlabelelo 237. Uthi-ke ubabilanga kwihlabelelo 237. Ngenze Nkosi isiboshwa noma kubuhlungu kanjalo ukuze umoya ukhululwe ngosuku lwenkosi. Jabula wena ongaboniyo umhlaba nengcebo yawo. Jabula wena ongaboniyo umhlaba nengcebo. Uthi laphana ngenze Nkosi isiboshwa noma kubuhlungu kanjalo ukuze umoya ukhululwe ngosuku lwenkosi. Uthi ushembe uma usifundisa ukuba isiboshwa emhlabeni ngosuku lwenkosi umoya wakho uyokhululwa. Amen. Yabo. Uma usifundisa ukuba isiboshwa ungabana amathuba okwenza zonke izinto ezithandwa ngabantu. Lokho kunomvuzo ukuthi egcineni umoya wakho uyoba sekukhululekeni. Jabula wena ongaboniyo umhlaba nengcebo yawo. Vula amehlo omphefumulo abone ikhaya labangcwele. Jabula wena ongaboniyo umhlaba nengcebo yawo. Yabona njengoba kade kuphela unyaka njena njengoba ngisho ngithi lapha eLokuzeni eThekwini bekunabantu ababalelwa ku2 million. Abafazi amadoda yini kuyabhunqazela. Abantu bayabusa abantu. Umhlaba nengcebo yawo, umbuso wasemhlabeni. Yabo. Umbuso wasemhlabeni ngisho ngabe umfazi semdala kangakanani ufaka ipaint phambi kwabantu kube into ongayiqondi nje ukuthi mawubheka ukuthi ibheka le. Kodwa yena ubona ewumuntu. Uyabhunqazela ngento ongayisalukazi esidala. Xakile. Umfazi omdala uxakile umhlaba nengcebo yawo. Uma ungaya lapha eBhishi uyobona ukuthi umhlaba nengcebo yawo into enjani. Uthi ke ushembe jabula wena ongawuboni umhlaba nengcebo njengoba ehlele emakhaya. Asibonanga ukuthi bekwenzakala eMabhishi, asibonanga ukuthi bekwenzekana emahotela, asibonanga ukuthi bekwenzeka kuma-restaurant. Asibonanga jabula wena ongaboniyo umhlaba nengcebo yawo. Wena ongazi ukuthi kwenzekani lapha phandle. Hambi yobona intombi zilokuza imkhuba eyenziwa lapha phandle, amantombazane elokhuza izinqe, amantombazane enza yonke into. Namabhluku ufika intombazane iqosheme yenze yonke into. Umhlaba nengcebo yawo. Umhlaba nengcebo yawo. Vula iTV ubone ukuthi umhlaba nengcebo yawo into enjani. Uthi la ushembe jabula wena ongaboniyo umhlaba nengcebo yawo. Uma ufuna ukubona umhlaba nengcebo yawo hamba uye eBhishi. Uma ufuna ukubona umhlaba nengcebo yawo hamba uye emagigini yobona ukuthi amantombazana enzani. Nabafana abanenwele eziziqholo ngathi ngilokhuza lezinyoni ekuthiwa ngathi izinyoni. Abahloba ngongakami. Namantombazana anezinkophe ezimhlophe ongazi nokuthi yini lena eyenzekayo. Konke uzokubona emhlabeni ingcebo yawo. Umbuso womhlaba ke lo. Kodwa lo mbuso womhlaba egcineni uzokulethela usizo umuntu kaNkulunkulu. Uthi ushembe vula amehlo omphefumulo abone ikhaya labangcwele. Ngoba uma ngabe ungenawo amehlo omphefumulo ngeke uyibone lento engikutshela yona. Uzobona wena obuhle. Ukuze ubone ukuthi lento ingozi kanjani, vula amehlo omphefumulo. Amehlo abuka ireality. Amehlo angakhohlishwa ishadow. Na bonke laba bantu abenza lezi zinto ngenkathi bezenza lezi zinto
they think ukuthi bahlakaniphile. Abanye bafundile bayini yonke lento labantu bayazi becabanga ukuthi bahlakaniphile. Bafuna ukujabula. Funa ukujabula. Ubhema ama-drugs njengoba ufuna ukujabula. Ubhema amahunga njengoba ufuna ukujabula uhlakaniphile. Uveza izinqa nje uvezela abafana wenza lonke ukuthi upaquze isizinqa ngoba ufuna ukujabula. Uhamba uyelwandle ungaqokile umuntu omdala ngoba ufuna ukujabula. Vula amehlo omphefumulo. Ubone ikhala bangcwele. Vula amehlo omphefumulo. Yabona amehlo omphefumulo ngenye into bantwana basesibili. Uma uyifundisa ukuba namehlo omphefumulo, akuba neso lesithathu, iso elikwazi ukubona into abantu basemhlabeni abangayiboni. Thousands and millions of people bagcwele emabhishi. Bagcwele bayojabula bayofuna ukujabula, but tomorrow lokho kujabula kulusizi. Uhlakaniphe kanjani uma ufuna ukujabula kusasa okuzoletha usizi? Kuphi ukuhlakanipha lapho? Kuphi ukuhlakanipha lapho? Kuphi ukuhlakanipha? Uthi-ke uNkulunkulu uma uhlakaniphile hamba uye endlini yesililo kunokuba uye endlini yokuthokoza. Uma uhlakaniphile hamba uye kumuntu ozokuyala noma ngabe engakuyala ngento ezokugcina ukukhalise kunokuba uye uyobukela ukudansa kwesiwula. Hamba uye endlini lapho uzofica khona kukhulunywa uyalwa khona kunokuthi uye endlini yomdanso lapho uzofica khona kuhlabelela isiwula ngoba isikhathi esiningi u-90% wabadansi ziwula. But ababoni bona ukuthi baziwula, babona behlakaniphe kakhulu. Kodwa ukuhlakanipha okunjani okugcinisa ekuhluphekeni uma uhlakaniphile? Ukuhlakanipha okunjani okugcinisa ekuhluphekeni uma ngempela uthi uhlakaniphile? Ngoba ukuhlakanipha okuphilayo, ukuhlakanipha okuqala ngokuhlupheka but at the end kugcinise ekujabuleni, kakhulukazi ukujabula komoya. Ngoba ngisho ungathola ukujabula lapha emhlabeni, ukujabula kwalapha emhlabeni usedlula. Kodwa ukujabula kwaphakade ukujabula komoya, ukujabula komphefumulo. Kodwa ukujabula komphefumulo ngeke ukuthole mawucabanga ukuthi uselapha emhlabeni uzozithokozisa, uthokozisa inyama. Noma isiphi isikhathi umuntu ofuna ukuthokozisa inyama isiwula. Isiwula. Ngakho-ke from the beginning of this year eke sibe ne-vision yokuyezulwini. I-vision yokuyezulwini ichaza ukuthi noma isiphi isikhathi mangase kufike ukufa manje na ngizoya ezulwini ngoba ngiphethe kahle, ngingumntwana kaNkulunkulu, ngiziyekile engizithandayo. So sonke asibe ne-vision yokuyezulwini, siziyeke ezisithandayo, sifune iso lomoya, sifune iso lomphefumulo, sithande uNkulunkulu, sithande ukuya ezulwini, sithande ukwenza into enhle ezongcono uNkulunkulu. Inkosi Mhlabeni. Inkosi Umbuso phama kwaba.